Inkinga yotshwala kanye nezidakamizwa isihlava esisande kakhulu ezweni futhi esikhula ngesibi isivinini. Uphuzo oludakayo ilona oluhamba phambili, lulandelwe umthunzi wezinkukhu bese kuba izidakamizwa ezifana ne-tick kanye ne-heroin. Le nkinga inomthelela kakhulu kwezobugebengu, udlame, ezomnotho, ezempilo kanye nezenhlalakahle. Kukholelwa ukuthi libalelwa kumaphesenti ayi-15 izinga lenkinga yezidakamizwa eNingizimu Afrika. Utshwala-ke ibona obuhamba phambili kakhulu, bulandelwa umthunzi wezinkukhu osetshenziswa kakhulu abantu abasha, kuze i-tick edume ezingxenyeni ezithile zezwe, ilandelwe inyawupe, ngelinye igama iwunga, iyingxubevange-ke yezidakamizwa kanye nezinto eziyingozi, kanti isetshenziswa kakhulu emalokishini. Kugcine i-cocaine ne-heroin yona etholakala kakhulu ezindaweni ezisemadolobheni. Umthelela lezidakamizwa ezinawo emphakathini mkhulu kakhulu njengoba kucatshangelwa ekutheni ubugebengu obungamaphesenti angama-60 imvamisa yabo bungenxa yophuzo oludakayo kanye nezidakamizwa. INingizimu Afrika inezibalo eziphezulu kakhulu emhlabeni wonke jikelele ze-fetal alcohol syndrome, okuwukukhubazeka kwabantwana okudalwa ukuphuza kukamama ekhulelwe. Le sibalo siphindwe ka5 uma siqhathaniswa neMelika. Uphuzo oludakayo lunomthelela futhi odlameni, ikakhulukazi olubhekene nabantu besifazane kanye nodlame lwasemakhaya. Kanti futhi uphuzo oludakwayo lunomthelela ongamaphesenti angama-80 okubulawa kwabesilisa abasebasha. Izimbangela zenkinga yalezidakamizwa ikakhulu kuba izinga eliphezulu lokungasebenzi, ububha, ukungabikho kwezikhungo zokuzijabulisa zentsha ezifana nezindawo zemidlalo enhlobonhlobo, nokuthi kwezinye izindawo ukusetshenziswa kwezidakamizwa nophuzo oludakwayo sekwaba yingxenye eyejwayelekile yempilo. Sekwaba injwayelo ukubona izingane ezineminyaka ephakathi kweyi-10 ne-12 ziphuza utshwala. Inkinga yezidakamizwa ayikhethe bala, ihlasela wonke umuntu. Ungaze uzitshele ukuthi inkinga yabansundu kuphela kanti cha. Nabadla izambane likapondo iyabahlasela bagcine bekhiphe izimali ezishisiwe bezama usizo ngoba akuyona into elula ukuphuma kuyo. Uma wena noma umuntu omaziyo enayo le nkinga yophuzo oludakwayo noma yezidakamizwa, zikhona izindawo lapho usizo lutholakala khona mahhala. Ungabashayela ucingo uzobe usuthola imininingwane ngezindawo eziseduze nawe ongazivakashela ukuze uthole usizo. Kuyenzeka futhi bakuphe usizo ngalo ucingo. Indaba yethu elandelayo izoba ngobungozi nemiphumela yokudla izidakamizwa. Ningakhohlwa ukulike, nikhomente, nishere, follow and subscribe. Ngiyabonga kakhulu.